kuzoba nokuthula. Impilo kuzoba abangani abasalwane. Nomhlaba ungese unokukhululeka. Uyazi ukuthi kunabantu ekhaya abangasakhulumisana. Amen. Kunabantu ekhaya abangasahle ndawonye. Kodwa nomntu asiqule Jesu usimpilo yami ngifuna ushintshela lo mndeni osekhaya kithi babone wena ushintshe izinto ukholwa kwawo. Amen. Kunezinto esiyalungi ekhaya. Wena ufuna umlilo ube sibani. Amen. Manje ufana lapho ukuthi inqondo yakhe ihlaniphile uyayibona into wrong kodwa ufuna ukuya entweni wrong. Entweni right. Wena ufuna uqhubeka kwezinto enjani error into enhle uyibona. Namhlanje awushintshe izinto empilweni yakho. Amen. Awushintshe ubheka eqondweni yakho. Ufaka uJesu kuwe. Awusizi ukuhamba namakholwa amuthanda. Awusizi ukuhlala emndenini una yonke into ekhona kodwa uNkulunkulu. Amen. Ngoba siyaphela izinto. Umuntu noma ngabe nenkomo siyaphela. Umuntu noma ngabe nemali iyaphela kodwa uNkulunkulu umenjalo. Amen. Inkathazo ibonileyo ngo2025 awungahluleli nayo ngo2026. Amen. Ngenxa yenhliziyo yakhe engafuni ukuthetha udlula. Namhlanje awufaka uJesu ebe inkosi yanele kuwe. Amen. Hamba namabazalwane. Amen. Ngizwa kancane. Siya kwi-fasting. Ngicela ukuthi la kwi-fasting unesinqumo ngempilo yakho. Ungathi ufike ku-fasting yokhuleka inkosi ingisiza. Isinqumo sikhuluma nawe. Amen. Yini masane? Isinqumo. Umuntu yabona manje yabona nje manje asafuna ukubheka mina. Uthatha iluzu ubeka phansi yali ngazi ubeka phansi iluzu uthi lale lezo wena. Uma ufuna ukuthi manje ngibhebe mina suzongena emlilweni wami. Mina ngizoza kuwe. Sola baphansi uzona. Uma uyakwazi ukusuka iluzu esemlonyeni shithi wena unamashwa kuna shiya phansi. Ngoba ushuthi iqula ubani uthathwa wena phansi. Amen. Amen. Uyilethe emlonyeni. So mina abaphansi ozo ingezi shiya phansi. Shuthi ngamanye amazwi bani unamandla wena. Amen. Namhla iba isinqumo ngempilo yakho. Ngeke noma ukhozi iyacacile 2025 njengamanje ishintsha. Haleluya. Othi ngifuna ukubona izinto inkosi endalezo. Kunabantu abasema-office manje. Ozohamba ecela umsebenzi kwathi ufunda nabo. Kunabantu njengamanje abanezinto abanemoto ngane yami. Ozohamba uzoba ungasabakhulumi ukuthi ufunda besikoleni. Kanti ujahe impilo, ajahe izinto ezirong. Uma ufuna uprofessor oganayi wena. Uma ufuna umuntu oyizinto ebhetha yiwena, izemi izinto zami zathula. Inkosi angathokoza nawe. Amen. Manje usempila iba isiqhumo ngawe. Awuthi 2026 ngishintshe impilo yami. Amen. Umuntu athengazi ngale yampilo angisekho kuyo. Buyela nothandweni. Amen. Okugcina singelezwe lenkosi iba nothando. Amen. Ngeke ukholwe, ngeke ufunde, ngeke usebenze uma into uyithandi. Amen. Yonke into ufuna ukuba yona ithande. Amen. Nomuntu nomndeni wakho, umndeni wakini ungawuthandi ngeke wasebenza. Amen. Uzobe ngisebenza ukuthi ngodle lomndeni. Ngisebenza ngisiza lomndeni, ngeke wenze into enhle emndeni nothandi. Amen. Into ufuna sibe nayo qala yini? Uthando. John 3:1